Ya. Phuma. Eh? Esekuseni vele wahamba. Nayizolo wahamba wazi usho lutho. Khuluma man. Mina uzolalela ngikhuluma nawe. Wake nje wangilalela. Yini kumele ngilalele? Ngibona ilalelo ukuthi umuntu onendaba naye la wena kuphela. Nendaba nami. Ngikhathalela wena. Nendaba nami. Awuboni. Nginayo indaba. Esho nginayo indaba. Ngami nawe. Awuboni nalokho. Umuntu onendaba naye wena ukuthi ufuna ukungiphatha. Ufuna ukuphatha. Kumnandi kahle kahle uma ungilawula. Fuck! Hayi Senzo, hayi, hayi, hayi. Yini kwenzakalani manje? Wo manje. Senganele Solomon. Nganele. Right. Yima, yima, ehlisa umoya khuluma kahle kwenzakalani? Solomon ufuna ukungiphatha umthetho wakhe. Ufuna ukungiphatha yonke into engiyenzayo nje. Ufuna kube mayelana naye ngaye. Ukuze ngihlezi njalo ngiseduze kwakhe. Yima, ehlisa umoya qala, ehlisa umoya khuluma nami kahle ukuthi kwenze njani? Ngithi senganele. Senganele. Safuna isikhathi mhlawumbe. Kuza la, kuza la. Nesiqiniseko salento. Yeah. Isiqiniseko. Tsapo tsapo. Hawu hey, Mnganami. baba. Hey, Hamba kahle. Hamba kahle. Kwenzakalani? Senzo. Senzo. Senzo bafo. Umngane wakho nje. Yabona uSenzo bafo. Senzo. Senzo bafo. Come on, mfethu uSenzo, uSenzo, uSenzo. Ya ngiyamazi uSenzo yini? Into eyenzile iyangicashula. Okay. Kwenzakaleni? Khuluma nami. Ngithi ngiyombheka bafo Senzo. Yeah. Angithi ngiyafika lapho. Angeke ukhole ukuthi ngifice bani. Ngifice uZi. UZi bafo. UZi. Enzani? My friends man. Bafo ngifice uziyelele naye lo muntu. So manje wena ucabanga ukuthi uzenza Cabanga umbambe mina sibhekane. Man to man, face to face. Ibamba le mhlafuna ngimbamba ngi. Ah, hey, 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 hey. Hey. Solomon. Aleka kancane. Solomon. Solomon. Akekho ngisenze. Tinolo baba. Solomon usenze manje. Senzo. So usethini? Usure? And uthi ngiyenza. Wena Thabo ngisho. Ngidinga yonke ngidele noma yini engasenzeke manje. Okay, uza. Halela. I-violent akuyona ukusolve yonke into, and akuyona yonke into usolve violence. But-ke if wena uthi usethile, who am I? Ngeke ngime endleleni yakho. Yabona bafisathu, ene ngimbambe ngimhlafune. Ayikho enye into. Ngintele noma yini engaseyenzeke mina manje. So ake ngiconfirme la, so sure? Hey, ngisho Thabani. Ngisho. Lento mina ngibambe ngibhekane nawe le. I won't stop you. Do what you have to do. It's alright. Angicasukelele kude. Off you go. Uyadinwa. Right. Off you go. Hawu, Senzo Phosa. Ngiyajabula futhi ngiyabonga ukuthi ngokukhulu ukushesha okungaka ngithe mangimemeza wasabela. Kunodaba la ebengifisa ukukhuluma nawe mayelana noSolomon. Kumayelana nani? Yena usho izinto eziserious mayelana nowakwakhe. Hayi, angazi ukhuluma ngani. Senzo, ngifunela iqiniso nje kuphela. Angisona isitha la. And lento isangalungiseka. Okay, fine. Sikhule ndawonye, yabo. And ngisichithe isikhathi nentombi yakhe, kodwa hayi ngale ndlela ucabanga ngayo. Indlela yiphi mina engicabanga ngayo? Usho ukuthini mina? Ubelokhane efika nje kumina, sikhulume, complaina ngoSolomon. Yonke nje lento ivele yazenzakalela. Oh. Okay. Bathi ke uSolomon ke njengamanje uyimisele and engenza noma yini ukuthi nilungise nje njengamadoda. And ke uthi uma ukuthi uyawina uyokuxolela, naye uyoqhubekela phambili, uyobe sazi ukuthi umhlule ukuya nokubuya. Hayi, ngeke ngikwazi. I'm not going to fight him. Hayi ke, nami ngeke ngazama, ngizamile ukukhuluma naye ngalokho, kodwa ke kwandla ngayimuka nomoya. Kodwa ke who I am, ngizokhuluma naye, ngizodlulisa umyalezo once again. Ngiyabonga futhi ukuthi ngesikhathi esincane kangaka ufika. Akunankinga. Ha, hey, ngaphansi kuyaphileka. Hamba, bathi ke asivele sihlale kwebhizinisi. Senze Solomon, kunenkinga la ephakathi kwethu and eseze yenza uSolomon ukuthi adinge thina ukuthi silungise. Solomon, ubucele la ukuthi solungisa lenkinga man to man no sense. Nangu kusenza sela. Madoda. Into ezingenziwa manje ukufocusa ekulungiseni le nkinga esisenayo manje. Senzo. USolomon kunezinto adinga ukuthi zilungiswe eyibandakanya wena nentombi yakhe. Solomon. Nangu Senzo sekhona. Sebubuwazi ngale. Eh? Njengamanje ukuthi bengazi ini yini bengingayazi. Akusenendaba. Njengamanje singafocus ekulungiseni le nkinga. Angiboni kumqondo omuhle mina loyo. Ngibona umqondo omuhle ukuthi kumele ibambane ibhekane manithumele ibambane ngesandla. Ufunile? Ya ngifuna manje. Endleleni yakho. Kuzokwenzani? Ah okay. Eh, Sekulungile. Sambe sekhona. Hayi cha. Khona nami ngizoke ngisuke la umsindo wenu. Fuseko, naso, lena ntombi yami, naso. Fuseko, naso. Khathele lento manje. Lena ntombi yami, khathele lento. Fuseko, Fuseko, naso, lena ntombi yami, naso. Fuseko, naso. Khathele lento manje. Lena ntombi yami, khathele lento. Khathele lento. Lena ntombi yami, naso. Oh, Khathele lento. Eh, Yini inkinga yakho? Martin. Sekwanele manje. Mhlawumbe ke manje sekuyisikhathi sokuthi lento siyikhulume njengamanje. Ulele ntombi yami. Naso, ulele ntombi yami. Wena inkinga wena. Naso. Yini inkinga yakho nje? Mfethu, okay, it's fine. Uthabo, ngiyaxolisa mfethu. Bengaqondanga ukuthi lento ikulimaza kangaka enhliziyweni. Cabanga namagama nenakho. Azana ukuthi ngibe down. Ngiyaxolisa kakhulu, ngilenzile iphutha. Ngiyayisola futhi ngalo. Okay. Ah, asikhulume la. Uyamuzwa la uSenzo. Uyayichaza. Uma sekuseni uvele wahamba. Akwazi usho lutho. Eh? Mina ngathi uzongilalela nje kwakhuluma nawe. Lalela ngilalela. Sesifuna ngiyakubona. Sengibonile. Ngicela uze thina endlini. Awusho lutho. Sipho. Hero. Lalela ngilalela. Yini kumele ngilalele? Eh? Uyangixaka wena ukuthi unendaba nami. Nginayo indaba. Actually nginayo indaba. Ngami nawe. Ngale nto sesenza. Nginayo indaba. Awuboni wena lokho? Yazi yini indaba nayo ukuthi ufuna ukungiphatha. Ngikuphatha. Kumnandi uma ungilapho. Ikona lokho okwenza uma ususile indaba nami. Lalela. Hlona Ngishaya mina. eh? Ngiyangishaya. hlona ngaphansi. Hlale nawe. Waziwe. Zini. Yeah. I-right. Yeah.